Wamama kabafana ubafana ngangimthanda wakuyiphuthu kumbulela wamama kabafana ubafana ngangimthanda wakuyiphuthu azimba fethu sihambeni indaba yale wallet ngizobuye ngiyibone nefoni ekona basijwayela ngiyaba ngitshela nje namanje lengane bengayishela unyaka wonke ayikho lento yakho boy futhi bethi namanje nje sekusini zolo ngilile basijani notshela ukukhuluma kabajani moja amarayenda befethu ibospizi dala amaphandla wayibula ujamu kakhulu kodwa majezi awayidlisi team lo uyayidlisi ngani awayidlisi team ngingamuzi umzala akangisihleze ngicela hayi kodwa ngazi umhlazo kayibe base ngiyatshela iqhathasi ngamadoda yini kwenziwa yini ayikho lento yakho ngiyatshela mfethu ukuthi yakubona ngikudana nayo shango boyala ayibo shango boyala ayikho lento yakho boy yini inkinga ukuthi ikavele ngibona bafethu ayakusuka kuwe correct ngoba ngitshela mzala kodwa mase mezibhekeza imali manje ibonakele yabona nawe ayibonezalo mase sikhuluma wona amaqiniso impela kumele sizame kona ukusamali abasabuyi no sanele ayangibazi mina bagcine bephelele abantu ayikho lento yakho hawo wayisuka bagcine behambe ekuseni la bethi baya esitolo kasikwenze njani babanjwe yini kangaka jealousy uthi abagangile nje phela ngiyo uthembe lokho ngisangile yabona ukuhamba nebhanisa ngikuthembe hayi mina ngirasta kodwa phela hayi sasakhuluma ngobheka igazi zethu hayi kona sikakhuluma kakhulu emfo asibona ukuthi benze njani kodwa asijwayele bahambe ekuseni bethi bayothenga lapha amakhekhe ukuze sibuye sonke sahlaye nodrink kuthi ngisazeza ushasa uvala mayilanga belishisa buka seliyashona ababuyile shonela nakuthina ayikho lento lapha sinayo vele senzeni yazi asithi relaxa ya noma uzokuthina uyobamba amakota phela la esitolo okay uthi wabamba okay ngalelo hlika lelo mama angazi ayongafuna ukubona iyathanda waphela bengifisa ukuza ngizobona waphela bengifisa ukuza ngizobona ngasuke ngabambezele wemama ngicela ungibambele kancane ngicela ufonele after 30 minutes yabo ngicela mama khona isimo ngisofuna usolve Kamba kahle majongo. Right man. bathini ayikho into ngixawula yona wena. Nenze njani ekseni? Nambe nitheni la kuthini? Mfowethu yazi mfowethu. Wejongo sihlalile thina sashiswa ilanga la. Mfowethu manje ufuna ungizwa nalamakheka neke utrinke zesa ushawo. Phela ukuthi sithini. Nthi Mfowethu sisibelelwe inkinga la wenzalo. Kwenze njani? Funda indaba ungaloko ungilandisa manje. Mfowethu kahle hle yabo sidala into kanje kodwa Into kanjani khuluma manje. Khona isikhwama sisithathile la necamera nje. Isikhwama sisithathile necamera. Nithatha block. Uzobuyifice leyo mfowethu. Ngifuna ukuyifica manje ungaloko into engizobe ngiyifice. Oqala ngithatha lezi zinto mfowethu bayasijaha la madoda sithathe. Mana angizwe lenkulumo yenu. Wesipuni awuzongizwisa la labantu bathini. Nithini? Mfowethu sithathe isikhwama.
ngithatha hayibo yemi bathini isikhwama mfethu esinemali necamera nasi lesikhwama labantu bathi ngiyabona ngezobani izinto bajansi chaza indaba futhi phela lezi zinto akuzazi chaza indaba letha la ngibona kodwa yabo uthi ngasebenzisa nivuse apha majongo lezinto mfethu khona umjidi esihlangane naye lapha ngimazi nokumazi la mjidi ngiyayibona lento kodwa manje uthini zwana hayi wemajongo manje inkinga lamadoda ayasifunayo maningi amajongo singakanani isambe esila sengenavula la yona sivulile kancane malini la ungaloku umlandeli shona iprice wena lapho cha noma ungazange usasho ngizovulela ngiyibonela sine kanti ungazivula uqala asila unethela uvule izandla ngingalweni isprep ale ndaba lesikhwama lesi nina ngitsheleni nenze njani ekseni wanihambe niyothenga amakhekhe cha ngiyakutshela ukuthi phela sidale isikhwama wena nje thina sashiswa ilanga la mina lutho kubuyi manje bekumele senze njani masibona abantu abalahlile wena uyosindela ukuthi umude kunami wena bengizokulimaza yizo ngibonile-ke la uthi khonani hayi ngibonile zana shona ukhona khonyana so hayi kukhona okukhona ayasithini ukufaka phela nathi siyoze sibangela amehlo mthini siyangapha noma hayi ngesikwazi ukuya ngale ngiqhamuke ngakhona siyeni uzothola ukuthi bayasibamba ngabe siyafika na izikhalo zethu baba singabantwana ba ngabe ubaxolele na abangamazi uYesu baba kunyama khanyisa kunyama khanyisa ehamba kahle sibali usikolotele phela kukhona usikolotele wesihlanu hayi ngifuna sibali Hey, Jinati boy. Nangu shanga sipi biscuit. Asihle phuli. Repa sokubambala. Siqatsazela. Sifico bambala. Sibhakazela. Sibambukakala. Sibhakazela. Muqhubeka ubhaqala. Sikankazela. Repa sokubambala. Siqatsazela. Sifico bambala. Sibhakazela. Sibambukakala. Sibabazela. Muqhubeka ubhaqala. Sikankazela. Dala mengibhala ivesi vele liguqubala izulu lidume nethi imvula yenza izihlahla zensango imile amadume ikamanje kudabuka ifika kushube kwala inkungu estage wonke amadlebe ehlwela shunqa ama-rap angeke azalunga ngoba likhe lingazi ukuthi ngibomba sekusele iminute ikhume and meke ngaqhuma kusaphazeka amasuke kuqhuma iy'gobho zamazantshi amabhesa uzoyithola i-answer uma ukuthanda udube noma uyikwitha igame uhamba odla amaskini uzokhishwa isiso uhude I don't give it ngoba ngiqhizikakala ngawe kodwa nje kufanele ukwazi ukuthi namanje ngisathathi nawe the fuck what you say about me cause I don't give a damn kulokuthi ungidise work harder and be a man sokubambala sikuqhathazela sifico bambala sibhakazela sibambukakala sibabazela muqhubeka ubhaqala sikankazela sokubambala sibhakazela bambala sibhakazela sibambukakala sibabazela muqhubeka ubhaqala sikankazela anconya ku-Facebook
Sendibona nithathi kwipool Ashibele mkhankala ilungu Ndledlela ama-pitbull Magazine full beware who you messing with fool Ithina sifita amamoshwari Team siphatha nga-2 Should I pretend ukuthi nina nginifuni Ngizela ngesibongo shayisana negoose Idark room is new to lose Masuthi amubi Sidawa sendawo mina ngisatshiswa ngeboost Kelekele thixo baxolele ngeke bangimele Badekenteke imfihlo iskili never ngisoze ngibavezele Deleleke isimo sibili ngakuhlela libaleleni imlekelele Feel ushiti nje nongasuflasheke Play your cards right or else uzophuma ngemoto Flash your bright light or else ubizele isoko Ngisiphoso Akho boss Bakudala ngimini lotho Siqathazela Sipakazela Sibambukakala Sibabazela Uqhubeka ubaqala Sikankazela Rapha sokubambala Siqathazela Sifica ubambala Sibakazela Sibambukakala Sibabazela Uqhubeka ubaqala Sikankazela Ema-rapper nawutsena thatha u9.5 ngiyabagwinya Ama-favorite rappers amanzi amancane ngiyabaminya Laba ngidisayo ngiwashutheka ekhaleni mese ngiyabafinya Leleni nenkani ngilishutheka emdidi mese ngiyalinya I-lyrical fitness angiyiqoyisi ngithola ngokujima Uyongifica ngirame ehlathini phakathi nobusuku izulu lina So be careful ungangithathi kancane ngoba ngizokusinda I'm ahead of you Kodwa-ke uma ungisukela ngizokulinda I'm classic wena u-fresh from the boss in the game You'll never reach my level ngisho ngakuhlephulela upisi wami wefame I'm your legend yeah and everybody knows it I'm saluted everywhere there's no need to show it My still is young still have to grow it Besides that, come and grab my dick and blow it Mele was boy, they don't call me Tiwane for nothing I'm dead and bury you for something Rapha sokubambala Sikathazela Sifica ubambala Sibakazela Sibambukakala Sibabazela Uqhubeka ubaqala Sikankazela Rapha sokubambala Sikathazela Sifica ubambala Sibakazela Sibambukakala Sibabazela Uqhubeka ubaqala Sikankazela Rapha sokubambala Sikathazela Sifica ubambala Sibakazela Sibambukakala Sibabazela Uqhubeka ubaqala Sikankazela Rapha sokubambala Wena bezisha nobani Hawu Uyabona la ubani uJahipanisi Sambe Yeah Yeah Whoa Oh no no Uma kanjani nje ngishona Ngifuna ngizoshona khona Bathi kanyiwa sobona khona Wemadoda Yini nokugijima ngazi kwenzani lezi bathi bayangixesha sinabayi Nami lokhu kodwa kulimele lokhu ayifile lokhu noma singasayi kodwa kusenani ngisazoba baba Tabi ikhasa lami laphelela kubona asambeni uthi ngiyabajubula saphela Bathi ispoon lesi siphinde sabuya Ispoon zengane ispoon sidla ikhekhe Ngicela ni-subscribe guys Siyalibonga uthando lwenu ningi kakhulu Sithinta nje ibhathini nimahhala Usizwe lo sengiphinde ngabuya njengoba nazi ukuthi ngitholakala eDesai ngishibhile Subscribe lapha Yes subscribe Thotho bona bafethu siyabonga ngokuthanda isinikalo ngiyakhohlwa abafuthi ukusubscribe siyabonga Chona kangako take off no amigos smile ngamaluki tiki bafika mina invest don't forget to subscribe guys Ifuya mbiwa ngizoshona khona Oshipanisi leli Nithi subscribe lapho ungaze ngiphamuze ipanisi liyapanisa Ifuya winwa sonqoba khona uhlelo okay mfana nesponsor okay mali umhlalo lo subscribe lapha phansi subscribe ungafuni nangishaya imali eza 340 subscribe lapha phansi